Sanibonani bafisa, sanibonani. Yabona kahle kahle ubaba uNgizwe Mchunu umdala for into abayenzayo. Badala kakhulu for into abayenzayo. Bathi bafuna ukuthi yonke into yenziwe nge-order, but bona baletha udlame. You understand? Bahamba province province, bahamba sudlame. Ayikho into abayenzayo. Le march yabo siyayibona nje. Ayikho into abayenzayo because if bekuthiwa ba-wise ngale ndlela abafuna uba-wise ngayo, first of all, indlela yokwenza izinto kahle asoyile indlela abenza ngayo. Even if kuthiwa maybe kunamanye ama-countries like ama-Nigeria, eNigeria, whoever baza nama-drug this side, bafuna uku-cut-a off yonke loo nto leyo, kumele yenziwa ngendlela nto leya, kumele yenziwa ngomthetho, because there are people abasuka from ko-Nigeria, Mozambique, enhle mangithi nje kuma-country la e-Africa, abaze la e-South Africa for imisebenzi, you understand? And then into abayenzayo manje, bona bafike bashaya noba ubani wangaphandle, you understand? Which like akekho umuntu wangaphandle futhi umuntu osuke e-Africa, you understand? Because kahle kahle abazanga ngapha labantu laba ngomkhumbi, uyayibona leyo nto? Baze ngapha ngamabhasi, uyayibona, ngama-flight, you understand? Akho lwandle abalijampile ukuze baze bafika la, and banalo ilungelo ukuthi bahambe anyway bayofuna umsebenzi, njengawo ama-South Africans ayahamba aya kwamanye amazwe ayofuna umsebenzi because umsebenzi awukho e-South Africa, you understand? And enye into ebalulekile la kule situation le, into ebalulekile i-one ukuthi as abantu abamnyama kumele sifundeni iqiniso, kumele iqiniso, because lento abayenzayo asoyiyo, doesn't work like that, you understand? Obaba uNgizwe Mchunu bazokhuluma ukuthi yena kunamadoda asuka lapha esuka khona, maybe basuka eNigeria, bazalana, befika la balala ney'ntombi. Uzolala zonke izintombi yena? Dayisa ngezwa, bafowethu. Wayona lento inhlamba ukuthi lapho abantu basuka bengenabafazi kwemazulu nakubo. Befike bebe nabafazi la. Bezobhebha udadewethu. Awukho umuzi. Hey, Anini hey, awukho hey, umuzi. hey, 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 hey. Ongavuma ukuthi kungena amadoda nemthondo Hey. azokhwela iy'ngane zalowo muzi. Into Lowo muzi ebuhlungu, uphume. into ebuhlungu. Uzozigana zonke iy'ntombi zala South Africa ezininzi kanje? Angazigane zonke, you understand? That is why ngithi yonke into idinga i-wisdom, inhlakanipho, you understand? Because naye kusasa ngahamba eNigeria uyofuna umfazi, angeke bamlwise ama-Nigeria, uthatha umfazi abuye nomfazi ngapha, and bekhona abantu abatshadile ezinye iy'nhlanga outside there abangapha e-South Africa. Obani bakhe babalwisa? And baningi kabi abantu abachata abantu bangaphandle, baza nabo ngapha, babuya babachata, uyayibona into leyo? So as abantu abamnyama we always have this thing ufuna uprove ipoint ngomunye umuntu omnyama, but labantu abasicindezelayo kweqiniso niyabasaba, nikwazi ukubalwisa, but nizenza ama-warrior, nizenza abantu abathi manje nisapota even nendlela zikaShaka. Shaka loyo if ekhona manje abanimlaleli futhi, cause uShaka ngabe ufuna izinto ngendlela, hhayi ngale ndlela okwenzeka ngayo, cause na before uShaka vele noma umuntu ohlanganisa isizwe, hhayi umuntu ochitha isizwe. And into ohlanganisa isizwe mehlanganisa inhlanga zonke, mengachuze ukuthi inhlanga isuka kuphi nje. Mase ukhona ucalucalula phakathi kwenhlanga thizeni ukuthi inhlanga ezithize ziletha ama-drugs la, even bakhona even nezinye iy'nhlanga zabantu abamhlophe abaletha ama-drugs la, but angeke ubabone amaZulu esuke umehambo yobashaya lo bantu lapho because bamhlophe. Namanje ungaya kwaZulu, kugcwele amaNdiya lapha, bahlulekile amaNdiya ukuthi babashaya bawabulale. Baza lana eJozi bazokwenza into abayenza because bazogcinezela omunye umuntu omnyama. And futhi masikhuluma nje kahle, vele umlungu kahle kahle i-foreigner la, because basuka le Europe, basuka le kuphi kuphi, baza la. Why ngakhe nalwise bona belungu nemaZulu? Because nine-power, ndithi nina, why ngakhe nibalwise nini, bashaye, nithi kahle kahle basuka kwelinye ilizwe, bafike bazohlala la elizweni lokhokho benu? Because as umuntu omnyama we always undermining omunye umuntu omnyama. Thina asifuni ukwenza izinto ngendlela e-right, silungise izinto ngendlela e-right. Hleli njalo sifuna ukubonwa, phatha amafoni, kwenza ama-content ngento ezi-unnecessary. Uzoshaya umuntu omnyama ngempama, umshayele ukuthi ume endleleni uyathengisa. Nakhona umuntu loyo akathengisa izidakamizwa, uthengisa iy'mpahla or uthengisa amatamati, uzomshayela ukuthi vele asongumuntu wala. Umshaye ngempama, umkhahlele, umshaphe umigazi, wenza ngale ndlela ofuna ngayo just because nina ninodlame namaZulu, niyazizwa nina ni-strong. Bafethu, nezinye izinto ebomini ongamelanga uzenze komunye umuntu. Kunezinto ongamelanga uzenze nje komunye umuntu, especially if omunye umuntu akakwenzanga lutho, especially if omunye umuntu akwenzanga lutho. It's very important. ZamaZulu siyabazi banodlame, siyabazi ngabantu abalwayo, siyabazi ukuthi baphuma vele esandleni sikaShaka way back then there, but uShaka mengeke ayisupport even nalento eyenzakalayo manje. Ndanitshela mina mengekayisupport uShaka. UShaka wayewumuntu wefuna ukuthi izizwe zonke zihlangane zibe phansi kwesizwe siyi-one. Wayengachithi isizwe ngale ndlela abenza ngayo bona. Bona bachitha umuntu omnyama bamenza i-tribalism ukuthi umuntu omnyama angasazwani nje kasidalwa nje. Cause yonke into abayenzayo lena yenza i-anger kwezinye iy'nhlanga zabantu abamnyama. Yakha. Hamba oba, hamba oba, hamba oba. Hamba mazayizayi. Yebo. Ya ya yindaba Yahamba enzani? eflethini. Yini enzani? Enzani? Hey bahlupha eflethini. Ya Hey yibo abasebenza bodwa. ya Ngisho kosipala lapha. ya Abahambi sikhathele. ya ya. Eflethini kuyibo. Maya- O-caretaker yibo. Manje awuqali ngani eflethini lakho wena uqalulo ngoba phela wena insizwa namasente wena awusuka. Sengiqalile. Eh ya. Ngibamise kabi ngilekelele sibomondi yasela. Ha mfethu hayi. Sibajova every day. Hayi hayi suka ayikhale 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 ba. Ama umuntu omnyama uthi mayebona South African ndiyanitshela nina especially nina abatravel abahamba indawo uzothi ufike eNigeria uzofika eNigeria bakubhonyunye because of lento abayenzayo amaZulu la bayitshela ukuthi nabo osizwe osizwe Mchunu angeke baye kwamanye amazwe bona bazoya boNigeria bazoya boMozambique bazoya kwezinye izindawo bazonibhonya because into eniyenzayo nenzani nenza ulaka ayikho into eniyenzayo elungayo la niyamosha and ayikho into ozothi uma uthi uyalungisa ulungise ngeproblem loo nto leyo ngeke ilunge loo nto leyo nina ivumani kuphela ukuthi nje nidinga ama-leader ane-wisdom ama-leader ahlangaliphile azokwazi ukuthi ahlanganise isizwe kakuhle alungise i-South Africa kakuhle hhayi le nto eniyenzayo hhayi le nto eniyenzayo into eniyenzayo ayikho le nto eniyenzayo because imosha isizwe imosha i-country imosha economy lento eniyenzayo ayikho nje nenza i-peace akho peace eniyenzayo la akho ma-drugs eniwalwayo la niyanila into ezenu ezipersonal esingazazi thina because ngempela ngempela mawuzuthi wena ufuna ngempela ukuthi iSouth Africa ilunge iSouth Africa kumele ilungiswe ngendlela hhayi ngale ndlela ekwenziwa ngayo manje cause udlama ukaze lalungisa lutho especially in this era. Izwe siyayiqondisela kukho kuthiwa kunye. Sinenkinga serious manje. Njengoba nani nibonile ngane zakwethu. Sicela ukuthi iSouth Africa nonke ikwazi lokho ukuthi asikwazi ukuthi kube nabantu abayithina abavimbela ey'toloto zamakwerekwere ukuthi angahambi athi bona bazodlala. I-wrong leyo nto ngoba siyathuka sibizwa ngamavila. Phuma egoli lapha lapha ngine-evidence ofunekele iyopresentwa kubaba uMkhwanazi njengoba esenikezwe itask yokuthi alwe nezidakamizwa. Sithola abantu abathi information yobugebengu obenzeka eSouth Africa sinawo kodwa inkinga besingasoyinika abantu ngoba namaphoyisa nawo angcolile. Into eyenzakalayo ke abanjwa uqontshela amaphoyisa lapha ngey'nayipha zami abafana ngey'nayipha emukela amantshontsho kuma-drug dealers kubulawa ikusasa lethu kubulawa iy'ngane zethu abantu bangaphandle bonke abukuyibona abasaplaya ngala ma-drugs leyo evidence ngeyipresenta kubaba uMkhwanazi ukuthi simlekelele njengoba manje ezolwisana nobugebengu beyidakamizwa iSouth Africa yonke jikelele phambili uMkhwanazi phambili viva Mkhwanazi viva kubalulekile-ke njengokwethu njengo because le era le asoyi-era le yegazi le i-era yamaqiniso and i-era yomoya le kulapho kumele thina zabantu abamnyama sisebenzise i-wisdom yonke into esiyenzayo siyenze ngesimo somoya in order ukuthi ukwazi ukuthi makulunge and bakhona abantu bomoya abathunyiwe eningafuni ukubavuma kwanina bangafuni anifuni banikhokhele and ngabantu abane-wisdom abangakwazi usolve inkinga ezifana nalezi anifuni ubavuma tu instead nina nifuna ukuzenzela ngendlela yenu because nizibona ni-wiser than them and then bese kusasa nizothi nina yinina abayini yini yini ayikho loo nto leyo ayikho loo nto leyo bakhona into abathunyiwe manje anifuni bavuma instead niyakhalaza ukuthi akho mali da right eSouth Africa akho mali da right aphethe South Africa but akhona mali da right athunyiwe la kule era le for ugade umuntu omnyama ukuthi makabuyele endaweni zakhe akwazi umuntu omnyama ukuthi abakwazi ukubuyela kwi-leadership kakuhle akwazi ulead abantu kakuhle. Just inkinga yenu nifuna uba ngama-leader kodwa nahluleka ukuba ama-follower. Angeke ube good leader if uhluleka ukuba yi-follower. Ngeke yenzeke loo nto leyo. Nina vumani labantu abathunyiwe in this era bakwazi ukunigayida, bakwazi ukunibonisa indlela, nikwazi ukuthola ama-solution, nikwazi usolve ama-problems wenu. Hayi ngale ndlela enenza ngayo. Le ndlela enenza ngayo niyamosha even more, nikhoza more problems. Akukho solution eniza nayo, niyamosha. Lama march wenu eniwenzayo awalethe solution, ayamosha because nibhizi nishaya abantu, nibhizi nenza zonke into ezibhedayo lezi empilweni zabantu. Abantu abangenenzanga lutho, abanye babo abantu labo baze namaphepha la, bazosebenza. As much as nathi sisuka la sakwamanye ama-country because asinakudla, asinamisebenzi la, sihamba sakwamanye ama-country sofuna imisebenzi khona, sifike senze amaphepha, senze yonke into, sisebenze. Obani abasishayayo ukuthi masibuye ngapha? Abekho abashaya because siyasebenza, senza yonke into kahle. Bona abanye abantu besuka le bazofuna imisebenzi la, bezosebenza la, niye nabashaya. Nibashayelani? Bazotshela ukuthi bazokhalela ukuthi hey, bathatha intombi, ini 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 ini. Wena wawungaye esizweni endaweni yabo uyothatha nawe intombi? Cause nje into right naleyo, cause zininzi intombi, ziningi kabi intombi ukuthi ungaze ukhalela intombi. Ningi kabi intombi la South Africa la, nawe ngeke uziqede. So it's very important ukuuse i-wisdom, guys. It's very important ukuuse i-wisdom kuyo yonke into eniyenzayo. Nibhizi i-government yasifila, i-government yasifila. Nenzani i-government? Why can nimashe nongena phaka epalamente nibanyise zamazulu? Awunjene ni-strong, ngenani phaka epalamente nibanyise phela. Nikushaya abantwana babantu abangenzanga. Ngenani kulabo abanifelayo. Wani ngashayi labo abanifelayo? Wani ngabakhiphe esihlalweni labo abanifelayo? Because nina ngamaZulu, ni-strong, angisho nina? Wani ningangeni lapha nibakhiphe epalamente lapha, nifake lapha nibabona ukuthi ba-right khona? Inkosi amakhosi omoya ikhona, imboni manje in this era, kodwa khona umuntu oyi-one oyilalelayo? Ayikho noyi-one umuntu oyilalelayo, cause nitshela ukuthi ni way better niyena. Angeke nimlalele nina, but ama-decision wenu ayabheda, ayabheda ama-decision wenu. Into eniyenzayo iyabheda, ayina solution. Instead ni-round around endaweni eyi-one, nisaphinda the same mistake eyenziwa way back then ngokhokho, nisawaphinda, nisawenza namanje lama mistake lawo. Akho solution eniza nayo nina. Nizodestroya nje umhlaba qha, nizodestroya i-South Africa actually, because into eniyifunayo, nifuna attention, nifuna ukubukwa ingathi nini abo-strong, abo-strong, abo-strong. Hambani epalamente phaa epalamente, nibalande lapha epalamente, nibafake uswazi ngale ndlela enenza ngakhona meshaya labantu laba bangaphandle lapha, nibabashaya ngale ndlela enibashaya ngayo. And futhi ndiyazona ukuthi abantu bangaphandle, so abantu bangaphandle, abantu base-Afrika, nibashaya ngale ndlela enibashaya ngayo, nibashaya ngale ndlela bashaya ngayo. Angeke nizwe ukuthi amaZulu ashaya abelungu, ngeke nizwe ukuthi amaZulu ashaya amabhulu, angeke nizwe ukuthi amaZulu ashaya ama-India. Niyabasaba, kodwa uma kuwumuntu omnyama zaphakama into ziba ngaka, nizifila athi manje yini yini. Ningamagwala kahle kahle, nicothele laba enaziyo ukuthi bafana nani, laba vele abanephawu eqiniso. Niyabasaba, niyabasaba, ningamagwala. Kanti mina laba vele laba bayinkinga. Lento eniyenzayo ayikho, sizorawunda endaweni eyi-one maZulu. Nganitshela mina, isiqalekiso enizibizela sona. Ayikho nje into ezolunga nje kumaZulu kahle kahle. SezamaZulu niyasimosha. I'm sure uShaka la ekhona uzwa kabuhlungu uma nibhekana indlela enenza ngakhona. Nganitshela mina, uShaka la ekhona uzwa kabuhlungu kabi. Kahle kahle udisappointed yini maZulu. Ayikho into a-proud ngayo. Ndanibona abanye bayakhomenta, "Hey, Shaka is proud." There's no proud next. Shaka was a wise leader. Mezwe isidomo make wazi uShaka. UShaka mekazi ukuthi umuntu omnyama ubalulekile, meke mqoqa amsondeza abe into eyi-one, wezela ukuthi impi maseyiza azokwazi ukunqoba impi. Nina niyachithana kanje, impi mayiza zobe seni-weak, ningakwazi nokulwa because nilwa nodwa. Unity is power. Mntu omnyama, vulani umqondo, ibani wise, ibani wise.